kwenzeka isima amaphupha fezeka kwavela kwalunga yonke into ndangekwa inkolo nensebenzo lokuqangata kuba. Right, Nomakhulu, ngize la ngizokhulumisana nawe ukuthi akoshintshe ukwenza. Ngizokhulumisana nawe woman to woman, one on one dialogue. Shintshe ukwenza sis, because sibadala ngeke ngizothi lenyilwa nawe. Kushuthi mina nosibanga indoda. No, sibanga indoda kahle hle. How? Mafuna umalume kaNomathembu. Habe. Yazi the late sister Nomathembu, may her soul rest in peace. Mamfuna umalume kaNomathembu. Ungitshela ukuthi Ngiraselani. no. Ulani. Ngifuna ukuthi indaba iphume namhlanje. Iphume nobala ukuthi silwelani yena sibanga indoda. How sure are you? How sure are you? How sure are you? Yeke lo pretend How sure are you? awuyona ingane sibadala singane. This is a place of work. Sizokhuluma one on This one. is a place of work. Dialogue. Ngeke uzokhuluma nami kanje. Okay. Njengoba ngathi uyangihlula wehlule uyangihlula. Ngeke ngisakhuluma nawe noma wena Nomakhulu. Vele Owami umlomo eyami hello. it's a place of work.